sanibonani bathandi beFanyana News kanye nabalandeli beFanyana News. Ngokuthi ngowokuqala kule channel, bengizocela ukuthi uchofoze ibhathini elibhale usubscribe. Lokho-ke akukuthathi ngisho usheleni, kumahhala. Kuwukuthi nje usuke wenzela ukuthi ube uwena wokuqala okwazi ukuthola i-notification uma kukhona ividiyo ezongena ukulandela le engiyifakile njengamanje. UKhuzani usegwajise uZanefa umfo kaNgidi, emgwajisa njengoba umfo kaNgidi elokhu emphosta la ku-Facebook epejini lakhe, enza inhlekisa ngayo noma enza ihlaya ngaye. Uzokhumbula ku-Facebook wakhe uphoste khona la aphoste khona isithombe sikaMthandeni, wase wabhala lapha ngenhla wathi isithombe sakho uphuphisa imbangi yakho ize iyeke ukugxuma. Uzokhumbula ukuthi uKhuzani isona sitayela lesi abedlisa ngaso uma ephefoma, leso ukuthi uma ephefoma egadla inyawo bese eyagxuma. So lokhu uZanefa ubese ekwenza ihlaya. Maningi-ke amaphosti ebewaphosta uZanefa elokhu egigiyela uKhuzani umfo kaMpungose. Nenye iphosti ayiphostile ethi iParis uqedile ukuphapha kubaba wenu, lapho khona ubehlasela noma ubegadla kubalandeli bakaKhuzani. Kuningi nje lokho kumenza uKhuzani waze wagcina esecasuka, wagcina esebhalela uZanefa Ngidi imeseji, wambhalela direct emtshela ukuthi kulokhu akwenzayo akusafiki kahle kuyena noma sekuze kwamuma entanyeni. Koda-ke nakho la kuvela khona uKhuzani ekubhala amagama ewabhekise kuyena uZanefa umfo kaNgidi. Oxova kakhulu-ke umfo kaNgidi-ke kulezi ndawo zokuxhumana, abalandeli abaningi abalandela umculo kamaskandi bayamazi nje ukuthi uwumuntu oxova kakhulu ngala epejini la-Facebook. Kuningi nje akwenzayo kubaculi elokhu egadla kubaculi, esingazi noma usuke ey'dlalela noma ngabe usuke egadla lokhu kwangempela yini. Kodwa nami angizokhuluma konke noma ngigoqe yonke inkulumo, kepha ngizocela ukuthi sihlangane lapho kwi-comment section, mlaleli, nawe uphawule ngowakho, uveze umbono wakho ukuthi angabe wena ubona kanjani. Ngabe ingxabano phakathi kwaKhuzani noZanefa ikhona noma uZanefa uyazincokolela nje ngamaphosti akhe? Asihlangane khona kwi-comment section.